Ukuthula kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala. Igama lami nginguDaud Phungula. Iyaqhubeka eNazareth eningizimu yeGoli ingqungquthela yeFF yesithathu yokukhetha ubuholi obuphezulu obuyisithupha beqembu phakathi kwezinye zezihloko okuzobhungwa ngazo ukuzilungiselela kweqembu njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni basekhaya. Uqembu kwamalunga aqavile kanye nokwehla okweseka kweqembu okhethweni lukazwelonke olwabelisingethwe ngoNhlaba. Ake siyicoshe ke bukhoma inkulumo yomholi waleli qembu uJulius Malema. Respond to and reflect on is the question of unity. Fighters, there has been a much debate and discussions across our nation about the cause of black unity and unity amongst the progressive forces. As part of the preparations for this Third National People's Assembly, we were questioned by our own branches as to what constitutes a progressive forces. We must have a coherent response to our own branches as to what continues to motivate certain alliances we have in society. But for the interest of defining our political moment, we must define what characterizes the progressive left in South Africa. To merely say you are progressive does not mean you are progressive. To merely state that you are on the left or that you are black conscious does not make you leftist or black conscious. To belong to these categories is proven through action, through ideological persuasion, through practice. Black unity and has always been imperative in South Africa, but blackness should not be used as a shield for opportunism or to escape one's own wrongdoing. Sisekuludaba lwengqungquthela yeFF yokukhetha ubuholi sixhumana ke nomhleli wezindaba zombusazwe lapho eSABC uMzwandile waKambejwa okhona lapha ke eNazareth. Shando asikwamukela indabeni zasemini sambona umholi waleli qembu uJulius Malema ethola kumbiko ngesimo salo leli qembu. Ingabe yini enye esingayilindela ukuba yenzeke kuyona lengqungquthela? Sibonge kakhulu mfoka Phungula sibingelele nababukeli nebala nje obusushilo inkomfa ebaleke kakhulu lena ikakhulukaze eqenjini leEFF selokhu lasungulwa ngonyaka 2013 uzokhumbula phela ukuthi ngesikhathi lisungulwa leli qembu lalikhombisa izimpawu zokukhula kakhulu kodwa ke kuthe kulolu khetho esiphuma manje lwalonyaka lwakhombisa ukwehla alangenza ngendlela nabo ababefisa ukuthi ke benze ngayo futhi sizokhumbula ukuthi enye yezinto ke eyafikela leli qembu ukuthi ke loyo obeyisekela elikaMalema Fred Shibambo ephume kulo eyojoyina iqembu lomkhonto wesizwe lokhu ngempela ke okuhlukumeze kakhulu iqembu akwangagcina lapho nabanye babaholi abaqavile nabo benze njalo lokhu ke kwasekuletha umbuzo omkhulu ukuthi ngabe kusho ukuthi leli qembu selisesimeni lapho lihlehla khona yini na ingakho ke lenkomfa ibaleke kakhulu ukuthi bezothatha izinqumo ezizothi kubo ngabe bayakwazi ukulungisa amaphutha abedlule kuwo ukuze bekwazi ukuya phambili enye ke into ebalekile futhi sizoyibona kuyo lenqungquthela ukuthi kusasa kuzobeke sekukhethwa ubuholi obusha njengoba phela lenkomfa ihlangene inkomfa ezoqala kabusha emva kweminyaka emihlanu njalo kuyake kube nenkomfa lapho ke bekhethe khona ubuholi obusha bephinde futhi beqhamuke neminye inqubomgomo lokho kuzobaleka ngoba siyazi vele ukuthi isikhundla salo umongameli asinamuntu nakuba ke bonke izikhundla zizoqala phansi kodwa ke olunye udaba mhlambe elokhu liqhubekile khathaza kumbe libe nombuzo kubantu abaningi iloyo oyilunga leEFF esigungweni esiphezulu uMbuyiseni Ndlozi uDokotela uMbuyiseni Ndlozi ukuthi ngabe uzoba khona yini siyazi phela kunalabo abafisa ukuthi naye egaqele isikhundla ikakhulukazi leso sokwesekela izimpukane ezihlaza ke zithi kungenzeka kube uGodrich Gadi
ozoba iphini likamongameli ngoba uyena ongathi ke iqembu kumbe izithunywa ezilapha izuyena umuntu ezizomvotela. Kusho ukuthi ke iyaqala namhlanje iyaqhubeka kusasa izobe ke isiphothulwa ngesonto siyobe sesizwa ukuthi ke ikhona kumbe ukhona nomehluko enqubeni imigomo abazoyenza ngoba phela siyazi ukuthi ke abantu abakholelwa ezintweni ezithini. Enye mhlambe enye into ebalekile sengigoqa nje ukuthi ngabe bazothini ngokusebenza kwe-GNU. Siyazi ukuthi okwamanje abahambisani nayo futhi amaqembu abasebenzisana nawo bazophinda bathi bafuna ukusebenza nawo yini. Ekuqaleni babethe bayafisa ukusebenzisana na-MK kodwa siyazi ukuthi njengamanje abasabhekani lokho bazokuguqula noma into ezoqhubeka kodwa izimpendulo zalokho siyozithola zonke ke ngesonto mangabe lenkomfa isiphuthulwa. Bekuyena ke umhleli wezindaba zombusazwe la eSABC uMzwandile waKaMbeje. Iyaqhubeka eBoksburg ingqungquthela ye-SACP njengoba isingenele osukwini lesithathu namhlanje kulomhlangano amakhomanisi aligcizelela sobala iphuzu lokuthi afuna ukuyokhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ka-2026 bezimele ngaphandle kokwesekwa i-ANC. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile wethule inkulumo kule ngqungquthela. Isimo ngokwakheka kohulumeni wobumbano ngokunye lengqungquthela ye-SACP ekubhekisisa ngeso elibukhali. Ubuholi bamakhomanisi butshele i-ANC kulomhlangano ukuthi ungayeseki kwabo i-GNU akukhona ukuzama ukwakha uqheke kungaphakathi kumfelandawonye wabo kaNxantathu. The ANC has no reason to be angry with us when we don't like the GNU that has got a democratic alliance in it. There's no reason. No reason whatsoever because ANC is not GNU. They are just part of the GNU, but they are not the GNU. They have no reason to be angry with us when we've got problems with people who are in the GNU. uMashatile owethule inkulumo yosuku kule ngqungquthela ubeke ngokunye kwezizathu ezaholela ekuthini i-ANC igcine ithola isibambisana namaqembu afana ne-DA nongelinye lamaqembu angafunwa amakhomanisi kuhulumeni wobumbano. The formation of the GNU was not our ideal scenario when we took the decision. We have decided, though, at the moment that we will try and use it to try to assist us to continue to advance the struggle to achieve a national democratic society as envisioned in the Freedom Charter. Le ngqungquthela ekhethekile yamakhomanisi osongeyihlandla lesihlanu izophothulwa kusasa. Kulindele ukuthi kuphithizele emgwaqweni yesifundazwe eGauteng kusuka namhlanje njengoba nje abantu abaningi bephuma esifundazweni beya kwezinye izindawo. Amaphoyisa omgwaqo anxusa abasebenzisa imigwaqo ukuba baqaphe ngawukhozi. We are really appealing to our motorists, all road users at large, be it a pedestrian or drivers or passengers. We would want to see them arriving alive wherever they are heading to. Njengoba imatasa nje namhlanje imigwaqo esifundazweni eGauteng, amaphoyisa omgwaqo anxusa ukuba abasebenzisa imigwaqo baqaphe ngawukhozi ukuze ngeke kube nezihibe emgwaqeni. It is that time of the year when we will be expecting heavy traffic volumes on our major roads. Our message to our road users really is very clear to say that the best way to avoid road traffic crashes is by simply obeying the rules of the road. We are here in large numbers to make sure that people obey the rules of the road. But I just want to tell members of the public that they should really be vigilant, especially on our freeways. This road where we are now, the N1 freeway between Pretoria and Polokwane, is quite a very busy road. Naseyiteshini zaseGoli bangangozule emakhena balindi inqola zokuthutha ukuba ibathathe babeke lapha babhekise khona amabombo. We're going to travel all over Durban and our plan is to go have fun all the way. Kusuka namhlanje kulindeleke ukuba kube nesiminyaminya emgwaqeni njengoba abantu bevalile nje nasemsebenzini nesikhathi samaholide sesifikile. Silinda okuhle ngidi eindabeni zeSABC. Namhlanje usuku lokugcina lokuthi amakhasimende e-Eskom abesebenzisa ugesi ngongomthetho lokuyisa izinkinga zawo nalenkampani ephakela ngogesi intatheli ye-SABC uCalvin Dludla unkanise Soweto lapho izakhamuzi ezishaya ujenga esikhungweni se-Eskom ecebisa
ake sikubingelele ezinabeni zehola lokuqala emini bebade sicela usidwebele nje isithombe ngokwenzekayo la ukhona njengamanje. Asibingelele mfokaphungula sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya njengoba usushilo ihlabe esikhonkosini sisesowetho ezola la emahhovisi esikhunga siphehla ugesi kulelizwe Eskom zokhumbula ukuthi ke namhlanje uyona lo mnqamla juqu awawushiwo ke ungqongqoshe wezogesi kulelizwe uHosiyenso Ramokgopa owasho ke ukuthi ke umhlazisho umnantathu kuzibandlela okusuku la namhlanje ke ucela lamakhasimende ke alokho ebhubhudla ugesi mahala engakhokhi ukuthi eze azoxoxa nawo ukuze ahlawuliswe ebese ke ayilungiselwa inkinga zawo njengamanje ngizokwethula ke isakhamuzi esikhona la esizolungisa inkinga yaso yogesi mam asikubingelele sikwamukele indabeni zosuku siyacela nje ukubuza ukuthi ufike nini la ngifike ekseni ngifike ngabo 8 namhlanje uzokhala ngani angithi bathe it's last day namhlanje fanele size sizolungisa ifethol igesi yakho isigubhu sakho sifile osi ungathengi isikhathi esiningi so sizolungisa into ezifana nalezo. Okay namhlanje i-deadline ngokusho ubona ukuthi mhlawumbe nizokwazi ukungena yini ubufisa ukisho ku-Eskom njengoba ke namhlanje ethu uyagcina ke namhlanje laba bamkweledayo laba balokhu bedla ugesi wakhe mahala babonane naye. No u-Eskom makayenze why angayenzanga like the door to door like sinama councillors angithi nama wards why benganga at least I use the councillors ukuthi ama councillors aze endlini zethu bayazi ukuthi siphila kanjani wa understand like rena lead street committees ayenza into ezifana nalezo abogogo they don't have to come here bazohlala isikhathi eside khona manje kunomunye umama yasesimangbu ubone inyawo lakhe livuvukile lingaka usemodweni siyazi ukuthi angazi ukuthi usemodweni iphi manje bamcelele ukuthi ahlale just ukuthi abe right. Okay siyabonga siyabonga lo ke mbukelo indaba ze-SABC njengoba ubona ugogo uhleli phansi uyabalisa ke ukuthi ke uyena ngokwesifiso sakhe lesikhunga siphehla ugesi bekumele sihambe umuzi nomuzi ukuze bakwazi ukusizakala uyashoko ukuthi ke uyazi namhlanje ukuthi ke umnqamla juqu sizozama nokuxhumana nakubakwa Eskom abazosichazela ukuthi ngempela bazoselula yini isikhathi njengamanje ngenxa yesikhathi mfokaphungula ngibuyisela intambo kuwe e-studio. Sibonga kakhulu ke yona ke intatheli yezindaba ze-SABC uCalvin wakadludla ke okwamanje sisathe iqhuu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. We want to state that we are not going to provide transport for members and supporters of Mkhonto weSizwe from other provinces other than the province of KwaZulu-Natal. Iqembu Mkhonto weSizwe lizogubha unyaka lasungula emcimbini ezobanjwela ke enkundleni eMoses Mabhida eThekwini ngeSonto. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibeka ukuthi umholi we-EFF uJulius Malema useyivule ngokusemthethweni ingqungquthela ye-EFF yokukhetha ubuholi nesibanjwa ihlandla lesithathu eNazareth eGoli. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC. Owake wengamele i-African National Congress uJacob Zuma ube ngokuqala kwabake bahola kuleli iqembu ukuthi yaliphosela inselelo leli iqembu okhethweni njengamanje iqembu lisungulile umkhonto weSizwe lizobe libungaza ukuqeda unyaka lasungulwa ngeSonto. Unobhala jikelele waleli iqembu Floyd Shivambu ukhulume nangezinhlelo zalo leli iqembu. I-MK Party yenza kahle kakhulu ngokhetho oludlule njengoba yaba yiqembu lesithathu ngobukhulu. Kodwa leli qembu lisaloku likhale njalo ngalokhu elikubiza ngomkhonyovu elithi wenzeka ngesikhathi sokhetho. Leli qembu lithi kumanje lilungiselela ukubuyela enkantolo ukuyophikisana nemiphumela yokhetho. Esikhathini esidlule i-MK Party ike yaluhoxisa kabili lolu daba enkantolo kanti nenkantolo yomthethosisekelo yaluchitha. In terms of the massive evidence that has been presented to the leadership, we are more than confident that when that is brought before
a balanced, free, transparent, and open court of law, there will be a clear illustration that there was electoral fraud which was targeted on Mkhonto weSizwe. Umnumzana uShivambu uphinde wanaba kabanzi ngezinhlelo zeqembu. Wachaza nokuthi lizongenela ukhetho kuwo wonke amawadi okhethweni lukahulumeni basekhaya ngo-2026. Uthi konke sekumi ngomumo njengoba i-MK Party izobe igubha unyaka yasungulwa. Nomcimbi uzoba sezinkundleni yemidlalo eMazimabhida eThekwini ngesonto. Amasango azovulwa ngehora lesikhombisa ekuseni kanti uhlelo kulindeleke ukuthi luqale ngehora le-12. Mlondi Radebe, SABC News eThekwini. Iqembu IFP lithi ukuba khona kweqembu Umkhonto weSizwe ulikhathazi njengoba lizilungiselela ukhetho lohulumeni bezindawo oluzobanjwa ngo-2026. Ngesikhathi leli qembu libambe isithangamnalo bezindaba eThekwini lithe liyaqhubeka nokwesekwa kakhulu ingakho lihola umasipala abangama-25. Iqembu iIFP lithi alithuswa amanye amaqembu ezombusazwe ahlose ukushaqa isifundazwe kubala neqembu MK neseliguqule isimo sezombusazwe esifundazweni emva kokuthola amavoti amaningi okhethweni lukazwelonke lwalibanjwe ngoNhlaba. Lamaqembu akhona esifundazweni nalo leli lisha alehlukile emaqembini akhona ngoba amaqembu akhona amanye asemadala futhi azinzile lapha esifundazweni. Kodwa ukwenza kahle kweqembu lenkatha ezinkethweni lezochibiyela usinikeza ithemba lokuthi ukwethenjwa kweqembu lenkatha kwaZulu-Natal kuyaqhubeka. Leli qembu ke lithi imiphumela yakamuva yokhetho lokuchibiyela ikhomba ukukhula kweqembu nanokuthi abantu bakwaZulu-Natal basalethemba iqembu. Ngoba ade kunani okhetho lokuchibiyela lapha eMtubatuba lakhona umnumzane uSenzo Eric Mkhize osenawo osewukhansela wakhona ekwazi ukuthi adle umhlanganiso ngamavoti angaphezulu kwenkulungwane namakhulu amahlanu oku-53.04%. Lokho kufakazela ukuthi siyiqembu elizinzile nelikhulayo. iIFP kulindele ukuthi ibambe ingqungquthela yokukhetha ubuholi ngonyaka ozayo. Amalungu omphakathi asebenza ngokuzikhandla emayini Stilfontein eNorthwest athi azoqhubeka nohlelo lwawo lokutakula abamba ngokungemthetho abavaleleke emathunjini omhlaba nangesikhathi samaholide asehlobo. Amalungu omphakathi asebenza ngokuzikhandla ayaqhubeka nokuzama ukutakula abamba ngokungemthetho emayini Stilfontein eNorthwest. Lamalungu athi yize kunzima ukwenza lo msebenzi kodwa azimisele ukubakhipha bephila. Each and every day Gafushane uthi noma yinini kungakhona umuntu oshonayo namanje sikhuluma nje ukhona oshonile kungakho kufanele siqhubeke nangamaholide asehlobo. Umholi womphakathi uthi unethemba lokuthi lolu hlelo luzothela izithelo. Still waiting for donation from some donors who are busy assisting us. Whenever they arrive in the site, we'll take the food down to the people so that the people can regain their strength and from there they will resurface. But that thing does not stop the program of taking people out. Ngokusho kwamaphoyisa abangaphezulu kwama-80 abangenazo izimvumo zokuba kuleli kulabo abamba ngokungemthetho asebephindiselwe emazweni abo. Approximately 1,450 illegal miners have been arrested since 18 August 2024 to date, with most of them having been arrested between October and November 2024. The suspects are mainly from Mozambique, Zimbabwe, Lesotho and Malawi. Amalungu omphakathi asebenza ngokuzinikela asekwazile ukukhipha izidumbu eziyisishiyagalolunye. Abanikazi beziphaza eThekwini sebecela ukuthi kwelulwe isikhathi sokubhalisa izitolo zabo njengoba sekusondela umnqamula joqo wabekwa uMongameli wezwe uCyril Ramaphosa ngoLwesibili. Izinsuku ezingama-21 zokubhalisa iziphaza shop ziyaphela. uBandile Mkhize ungomunye wabanikazi bamasiphaza shop abasazama ukubhalisa izitolo zabo. Umkhize oneminyaka engu-19 owenza izifundo zobumeli ngowaseHammersdale unesiphaza kule ndawo.
Okwamanje akukho ngibhekani nakho kuyikona ukuthi sagcwele la ngaphakathi kumele siregister ngifuna ukulalela ukuthi kushoda ini nani amaform mina senginawo ngolanda ePinetown sekushoda into ezincane ukuthi ngibe nazo sengifuna ukuzwa ukuthi khamba kanjani ngaphakathi mase ngiyaregister ngibe right phela. Abanye abanikazi beziphaza shop abahlala ezindaweni ezingaphandle nedolobha bathi isikhathi esibekiwe asanele ukuze bakwazi ukuthola izinto ezidingeka uma ubhalisa isiphaza shop. I-process iningi kakhulu, ziningi izinto ezifunakalayo and isikhathi abasinikeze sona sincane kakhulu. Iziphathimandla kuleli dolobha zithi zingaphezulu kwenkulungwane isiphaza shop ezingakabhalisi. Abasebeseleke manje asebe-applyile bangaphezulu kwa-2600 and okuzoshiya ke manje nenambana encane ekusakufanele ukuthi iqale ukuregister. Lodi Khatebe, SABC News, eHammersdale. Umengameli wezwe lase-Angola uJoão Lourenço uthi bazobamba ingqungquthela yokuthula nabaholi be-DRC neRwanda kule mpelasonto lokuyingxenye yenqubo yokuletha ukuthula phakathi kwalamazwe omabili. Umengameli wezwe eAngola uJoão Lourenço ophinde abe ngumngane othembekile wezwe eNingizimu Afrika uhlonishwe ngendondo ephambili ePitoli. He shall henceforth be honored as an esteemed member of our national orders, and the people of South Africa collectively salute President Lourenço. Labahola babili babhunge ngokuqinisa obudlelwane bokuhwebelana. We have discussed it with South African authorities to see the possibility for the South African automobile industry investing in Angola in assembly lines of some of the brands that are built here in South Africa. Angola and South Africa are amongst the largest regional economies in our region, and we have agreed that we need to deepen our relations both at an investment and trade level and a number of areas as well. Lezi nhloko zombuso zifuna kuqinisekiswe ukuphepha izwenikazi iAfrika ikakhulukazi njengoba amazwe ambalwa ekhungethwe izibhelu njengamanje. Kulindelwe elikhulu kwela kuleli njengoba selithathe izintambo zokwengamela iG20. Elase Angola lizothatha izintambo zokuba usihlalo weAfrican Union ngonyaka ozayo. Bukele zaguqa izindaba zehora lokuqala sizobuya nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa usale kahle.